Dassenhoek What 14 Galaxy TV YouTube channel iyaroka ikulethela zonke izindaba nomlando kunjengoba kunjalo. Umnotho wala ngaphakathi uzosuma kanjani uma ngabe kungukuthi abantu basemzansi babekwe lemumva. Yes. Lana sikhuluma ngezinto la kukhona uma sesiya emazingeni aphezulu. Ingakho honorable Vuyo Zungula ayayathi kubalulekile ukuthi eSouth Africa ake kube khona izinkampani kwakhiwa amafemu. Ake ngithathe into elula. Umuthi oxuba. Toothpaste. Yes. Uma ngase kuthiwa njengoba isetshenziswa yithina uma sekuthiwa kunefemi ekhanda lokho kusebenza abantu bala eSouth Africa abazokhiqiza leyo product lo mkhiqizo lo ukhiqizela abantu base South Africa ozothenga abantu base South Africa kunyuka umnotho wase South Africa kodwa njengamanje indlela okwenzeka ngayo leto ka put South Africans first ngizothi iphambana nokwenza angigxeki kodwa uhulumeni wethu awukwazi ukuthi lapha mhlonishwa umbonamba ukuthi ngithathe ukudla kweingane zami ngikuyise einganeni zakwambonamba nombonamba akakwazi ukuthatha ukudla kweingane zakhe okanye basekhaya azozipha ukudla umusa uqala ekhaya umusa uqala ekhaya asicwasi kodwa sithi ake kubekwe abantu base South Africa phambili lokho kuzobuyisa isithunzi somuntu omnyama because it can never be that every 5 years a period of 5 years and then sizoqhamuka singabantu luckily i-ATM iyaqala ukungena and kuzofanele kube nesikalo ukuthi ATM abantu bayikale emva kobenikeza ithuba bazobona ukuqhubeka but it can never be that every after 5 years and then we vote in order to be given t-shirts other than that unama food parcels into ethina isisho ukuthi let us restore the human dignity as a black person. Yes. What happened to that thing which is known as uma ngaba abantu besho bethi black is beautiful. If you peruse that then uzoqonda ukuthi ngempela ikhona into enhle ngathi kakhulu asiyibuyiseni ke lento enhle ngathi ke kubuyisa ngoba waze wadicelela isithunzi somuntu. Wow. Uqedile ngaye. Usungakuthatha konke ngisho ukuthi mina uyazi ungakuthatha konke ukuthatha kodwa nje mawushiya isithunzi. Yes. Ngoba ngesithunzi ngingakwazi ukuqala impilo ngiqhubeke ngakuthi awusibani lona engisho ukuthi as i-ATM kubalulekile ukuthi abantu ke banikeze i-ATM ithuba ke kukhushulwe umnotho la ngaphakathi South Africa njengamanje kulihlazo
ukuthi sesibuswe iminyaka engaphezulu kwa10 kodwa asinayo into egcina amagugu abantu base14 kunabazali abanomlando omuhle kabi rich history mangabeka ngesilungu kodwa that has gone down the drain ngoba into enakwe kakhulu ipolitiki engayona ipolitiki yempilo ezophilisa abantu njengamanje kunesakhiwo esidala lapha eDassenhoek ngasesikoleni kwakubizwa ngenkantolo lesasakhiwo sinomlando abokhokha bomkhulu bonke abantu bala e14 ngenhlanhla ke ubaba owaziwa ngokuthi ungumdabule ubaba usadlula uClement Zungu abaningi babazi ukuthi abantu abadala ubaba angangishaya emathuneni kodwa bawethu ngumfonozi lapha kunomlando omkhulu manje lento lena sike sahamba namavolo ngathi mina lesi sakhiwo ngiyohamba ngiyoguqa indaba ezithu uma ngabe ATM inikezwe ithuba njengoba sifisa nje September ke siqale siqhakambise ngoba indawo ngenkosi ikhansela likwazi uba ngaphezulu kwenkosi ngakho ke yonke into eyenziwayo ake qale lapha kundaba ezithu kunamabhodi nje ATM anekhanda lami njengomuntu omele ubuso beATM kodwa akuvedelanga sahlala undaba ezithu uyazi ukuthi kunomfana kaZungu omele iATM saya soguqa ukuthi indaba ezithu ezweni lakho endaweni yakho sicela ukuthi ke senze kanjeni wajabula undaba ezitha ngenhlonipho lento thina esaziwa ngako ukuthi ayikho into esaziwa ngako kakhulu thina njengabantu abamnyama njengenhlonipho umuntu omnyama unenhlonipho eyisimanga kodwa le nhlonipho yethu ngandlela thize seyithathe yasetshenziswa abantu ngendlela okungeyona mfokazi Zungu ngiyabonga siyabonga umthosi Mbonambi ke la uhlezi nomfowethu lapha nawe ATM ugama lethu wakaZungu umfowethu esimbizileke namhlanje ukuthi akakazocacisa siyayizwela ke bakwethu ke khuluma ngezinto ezumgogodla weATM ukuthi njengoba ziyakhona okhethweni mhla ka1 iziphi izinto abayiphethe emgodleni wabo sithi ke phuma ke mhla ka1 njengoba nje sesisalelwe izinsuku ezisihlanu ukuthi sihambe siyokhetha nangokuyasho ukuthi ake nishintsheke bakwethu niyovotela iATM la ngaphakathi eDassenhoek ukhona umehluko mhlasimpe nizowubona njalo ungasilandela ke lapha na ke epagini lethu ke Dassenhoek 14 Galaxy TV ku YouTube channel njalo busu yakhopha usubscribe uphinde bese kudlulisela nakwabanye njalo ngiyabonga mfokazi Zungu sisaqhubeka nje ngiyazi ukuthi phambilini ubukuyona ipolitiki mhlasimbe liphi iqembu kade ukulona yini enza ukuthi uzogcina usuthatha isiqumo sokuthi hayi manje ake ngiyofunela inye ikhaya elifudumele no ngiyabonga ngombuzo Mhlonishwa Mbonambi lapha bakuthi angikubalule nje kucace mina ngikhule ngaphansi kwenhlangano ebusayo iAfrican National Congress ukhongolose ziningi izinto ezenzekile ebeziqala zubuhle kodwa kuthe kusahamba phakathi nendawo kwajika la khona ngibonile ukuthi yabona manje indaba isekho ngabantu isini ngedlanzana elifuna ukuthi lizuze ngokusebenzisa umphakathi ayisekho ngomphakathi mayelendo ngase ngithatha njengoba nginxenxa abantu ukuthi ngiyazi ukuthi ukushintsha kubhlungu njengamanje umlando awusasebenzeli ngalendlela ufana ngabe usisebenzela ngayo ingakho engathatha isinqumo ukuthi ukubuka into evezwa ATM ngabuka yonke into ekhulunywayo ethinta umuntu omnyama ngoba ngiyazigqaja ngokuveza lokuthi honorable Vuyo Zungula into ayikhulumayo eParliament I think is the only president oqhamuke eqenjini as president yeATM is the only parliamentarian ekwazi ukuqhakambisa isithunzi somuntu omnyama and lokho kubaluleke kakhulu ngoba ngaphambi kwayo yonke into uma ingeke inhlonipho ungeke ukuzigqaja kulikhulu ukuthi ungenza into so ngithe ngabuka ngathi cha lokho kuphushwa iATM ukuthi ukuthula kube nobuntu nalokuguqula ngoba uma uthatha igama le transformation
uchange igama elithi change negama ka transformation angizami ukwedelela lapha angifune ukufundisa umuntu kodwa uma ubuka asiqhuquzela ukuthi abantu abashintshe siqhuquzela ukuthi abaguquke ngale ngathi uguquka kuzoba noshintsho ngoba ushintsho lihamba liphele la ungathi mawusuka la uwela umgwaqo uthi hey ngakhohlwa ukuthi yake ngiqale ngiye lapha kodwa mawuguqukile uyazi njengoba ngiguquke lapha ayisekho enye into ekufanele ngiyenze manje ngaphandle ukuthi ngilandele lokho engisho ukuthi lapha mhlonishwa bengikhona lapha kwi-ANC kodwa indlela okugcina sekwenzeka ngayo ngabona abantu baka Jehova sekudlalwa ngathi manje noma sikhuluma asilalelwa ingakho ngize ngathi lapha phambelini ngathi lapha Ward 14 iqiniso has been sugar coated unnecessarily so and mawubuka people's intelligence have been undermined and ibhlungu lento ngoba kuneyinjula buchopho lapha eWard 14 ezithi mayihleli phansi zincamela ukuthi hayi ngizothina ake ngihlale phansi kodwa labantu mangase kuthiwa bayafakwa lapha bangenza umehluko omkhulu kwiward into engiphathe kabuhlungu futhi ukuthi ngize ngithi cha yabona lokho ngeke ngisakwazi kodwa kuyangijabulisa lapha kwi-ATM kunabantu izangoma amakhosi labo bantu bayingxenye enkulu ebalulekile kwi-society kodwa labo bantu baphushelwa lapha emuva izango kunabantu amabandla kugcina kuvele ngathi khona ibandla elingcono kunelinye kanti wonke amabandla egcine naqhakambisa uNkulunkulu manje siwakhumbula mase kufanele kuyovota ngiyabonga ndaba ezithi mase kuyovota sesiyawakhumbula iATM ke ayiwakhumbulanga ngoba na kuyovota kusukela ekuqaleni ngale nkathi kusungulwa nje iATM isungulwe ngaphansi kwesisekelo samabandla kunezangoma alikho ibandla elingekho lapha kunezinduna kunamakhosi njengoba nje sithi inkosi yamanganga ibaluleke ngaphezulu kwekhansela lokho iATM kuyofanele ukuthi ikutshengise kubantu ayikho into ekufanele yenzeke ewadini undaba ezithe ngazange aqala tshelo ngayo manje ngazibuka zonke lezi zinto zingenzeki ngase ngibona cha lapha sekuyangiphoqa manje ukuthi ake ngishintshe ukudla manje ke ngidla okunye ngibona isisu siyongiluma ingakho ngaze ngakhetha ukuthi cha ake ngizame ngapha njengoba sithi asizameni njengoba siqala ungenela ukhetho lohulumeni basekhaya sithi ake sisukumeni bakwethu sivotele iATM ize noguquko siyabonga mfoka Zungu sesisalela 5 minutes laphana ngithi angayishiyi ngaphandle le yabantu abasha mhlambe yini eniphathela abantu abasha iATM ngiyabonga kakhulu ngaloko ayikho into ebaluleke njengokuthi ngoba ikusasa lezwe ikusasa leward iward 14 lilele kwintsha uma ngabe kungukuthi asisukumi siguqula sicabangeleni izingane eziza ngemuva mina nawe kuphelile ngami uma ngasebenzisa lokho kodwa uma ngabe sibheka lapha laba beza ngemuva uma ngabe kungukuthi asibalungiseleli then we will all perish as fools lana sithi ake kube khona ukuqhakanjiswa kwamakhono azonikezwa intsha ake intsha ikhansela kuzofanele ukuthi lihlela amakomiti ezigcemeni nezigceme elizokwazi ukuthola intsha ukuze iqeqeshwe amakhono uma ngabe ukuthi kuqeqeshwe amakhono kunoplumber kunama electrician uma ngabe siba nenkinga eWard 14 asizokwazi ukuyolanda umuntu ePhoenix ngenza isibonelo bakhona la ngaphakathi akuthathwe bona laba umasipala kuzofanele kube nobudlelwano neward ukuthi makanjena endaweni yokuthi kunabantu abakhona lo zayo zothinta lokathinte nabo intsha ayiqeqeshwe ukuze kuphele lobugebengu okanye uncebo lobugebengu ngoba inhloso yethu ukuthi ake kuphele lobugebengu kodwa intsha mangabe ukuthi ayinawo amakhono eqeqeshwa ngawo asiyindawo so i-youth empowerment is very important ngoba laba ibona abaholi phela bakusasa sizohamba thina siphela amandla kodwa uma ngabe ukuthi labantu abaqeqeshwa kuzoba inkinga sengigcina nje mhlonishwa ngicela ukufaka lokho ayikho into ebaluleke njengokuthi la eWard 14 ngiyazi ukuthi imisebenzi kugcina kunikezwa abantu abathize lapha nalapha amathenda athi isifiso seATM mina as a candidate lokhu ngiyokumela
kubalulekile ukuthi abantu ewadini yonke ke kwakhiwa idatabase yabantu bangaphakathi abanezitifiketi zemsebenzi yahlukahlukene ngaphandle kokuthi umuntu ufakiwe lapha kamasipala ake kube khona idatabase yase ward 14 ukuze mangabe kuthiwa kunemsebenzi ward 14 ake kube nohlelo umuntu oyitholile into ayitholile akangaphindi yes ake kwehle njalo ngaka uma ngabe sithi thina kune database yase 14 sicela mangabe kunikeza umsebenzi kuye ngohla ukuthi ubani useyitholile ubani seyitholile ukuze sigweme lento yokubulalana yokumonezelana uma ngabe senze njalo abantu ababodwa lento yokusebenza abantu ababodwa kunamatekisi abantu bamatekisi ake sibafakeni abantu bamatekisi abaphathi babo no driver ake kube nalenhlonipho emphakathini ngoba bangabantu baphila nathi yini inkinga enzima ukuthi kuhanje kuyiwe enhlanganweni ngoba iseva umphakathi uma ngabe kunento ethiza siye lapho ku association bakothi sizoguqa lapha kunomcimbi othize sifuna ukwenza ozozuzisa wonke iward yase 14 abaphathi bamatekisi abazonilwana siphila nabo ngakho asisebenzisaneni nabo ngenhlonipho uma ngabe senze njalo kuyoba nokuthula kule ndawo iATM akekho umuntu oyothi cha kudlalwa ngathi lapha so lilonke nje sengigcina nje ngenhlonipho yenu ngiyanxusa lapho ukuthi ake kubuye ubuntu kubuye ezemidlalo kubuye ukubambisana ke sisukumeni kanye sakheni le ward ngoba uma ngabe singakwenzi lokho sonke siye emgodini kanye ngiyabonga kakhulu sibonga kakhulu ke namhlanje ke besivakashelwe lapha na ubaba ugama lethu umntaka Zungu candidate ye-ATM kanti abaningi ke bambonile lapha egqobeni ukhona siyacela ukuthi ke mhla ka1 ke uyacela umfowethu uhlaba ikhwelo lokuthi ke ucela ukuthi niphume bakwethu ke niyokwenza ushintsho nivotele iATM esithemba ukuthi konke lokho mhlambe kuyokwenza inguquko mhlambe kuyokwenza ushintsho nakunina njalo sengizovala nje 2 minutes wami la mfokazi Zungu mhla simbo lithini uhlelo lweni lokujoyina lapha kwi-ATM mhlambe membership hayi la uhlelo lwethu lulula nje sithi umuntu akanikele ngo20 bese kuba naleyo form ke ayigcwalisayo into engakenzeki njengamanje abanye baye babuze amakhadi kodwa nje mawujoyinile kuba neslip esinesiqiniseko saso ukuthi hayi ke cha usibani useyimember ye-ATM ngaphandle kwaloko nje sinqunga wonke umuntu ngoba lapha asifune ukucwasa sicela ke sisukume nje sakheni kanye lokho kuzokwenzeka noma abe kuthiwa ukuphi inhlangano kodwa ke unikeze nje iATM ithuba ngoba uma ngabe iATM seyithathile izobe isigqoka ikepisi lomphakathi hayi le ATM ngiyolikhumule le ATM ngifake lomphakathi noma ngabe kuthiwa ukuphi inhlangano ekuyofuna ukuthi usizakale ngendlela ofanele usizakale ngayo kungacwaswa hayi ke niyayizwela ke bakwethu ke sesivala ke lapha na ke umthoso wambo nambe ku Dassenhoek 14 Galaxy TV sibonga umfoka Zungu ukuthi ke asinike leli thuba lokuthi sihlangane la bese fike ezikhulumela yena ngoba siye sigqugquzele lokuthi asithanda ukuthi sikhulume ngomuntu emakhoneni siye sifuna ukuthi umuntu ezele yena azoyikhulumela ukuze laba abakhuluma kabi umfoka Zungu baza abantu ukuthi umfoka Zungu ukhulume kanje and futhi umfoka Zungu sesiyamazi ukuthi umuntu onje that is why ke siye senze lo hlelo le Dassenhoek 14 Galaxy TV senongena ke bakwethu ke nisilandele lapha na kwikhasi lethu le Facebook ugooglisha ukuthi Dassenhoek 14 Galaxy TV uphinde futhi sithole nalapha na ku YouTube channel njalo sibonge kakhulu ukuthi sithole leli thuba umfoka Zungu siyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise nomndeni wakho nezifiso zakho iphumelele zonke mfowethu siyabonga ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise nani kulo msebenzi omuhle kangaka bese ebusisa iward yethu ward 40 yes siyabonga mfowethu ngiyabonga ndawo zethu ngiyabonga kakhulu yebo